So awusho-ke mngani, imizwa kaMuzi vele awunayo wena. Ikhona. Pho, qoma umfana mngani, nikeze ucu and be happy. Yazi mngani ngiyafisa ukuba ngabe kulula njengoba usho. Bona, kulula. Wena nje into okumele uyenze, ulalela uMuzi. Makathi azange ngakuthanda, nawe uthi Muzi nami ngiyakuthanda. Yini kenzima lapho? Yazi mngani wami mina engihlekisayo uyathanda ukwenza yonke into ibe lula mngani wami. Okay. So uyawazi umlando wasekhaya nabantu bakasibe and besides ubaba angeke aze avume ukuthi mina ndodakazi yakhe ngihambe ngiyogana kuloya muzi wakasibe. And what if itulo labo lonke leli mhlampe bafuna ukuthatha amabhizinisi asekhaya bese benzisa mina. Yeah, I get your point, but mngani la niyajola. Hayi ukuthi seniganene. Ngeke mngani. Ngeke.